Amenyezelwe namhlanje amalungu ayisikhombisa aqokelwe ukuhola iqembu elibusayo kuzwelonke. Lamalungu aqokelwe engungqutheleni ebanjelwe eNasrec eGoli. Ukuthola kabanzi ke sixhumana nomhleli wezindaba zombusazwe la eSABC uMzwandile Mbeje. Shando siyakubingelela. Sibingelele nababukeli Calvin. Usephinde waqokwa umengameli uCyril Ramaphosa kwesekwengameli iANC. Nina njengezazi zokubusa kwezwe bekulindelekile yini lokhu nanokuthi kukhona yini okumangaza abantu kulamalungu? Sibonga kakhulu nje angiqale ngokuthi uzokhumbula ukuthi phambi kokuthi kufike lenkomfa kuyiyona esingayo namhlanje lapha kuye kwaphuma ke amagama alabo bantu abaqokelwe izikhundla lezi ezimenyezelwe namhlanje emavikini nje engithi amane edlule. Kulezo zikhundla ke kumbe kulawo magama ke aphuma kwesobumongameli umongameli Ramaphosa lo uqokwe namhlanje wayekade ke ethole lokuthiwa ama branch nominations angu 2000 kwathi ke udokotela uMkhize yena aba u900 okusho ukuthi ke besiza lapha nje umongameli Ramaphosa ubevele enezinombolo ezinkulu kakhulu nodokotela uMkhize. Lokhu ke ngempela mhlambe okungamangazanga ke uma esephinda futhi ekhethwa kabusha. Yebo uma ngabe kuukuthi usaqokiwe akafika okhethweni akusho ukuthi usukhethiwe ngoba izithunywa lezi eziza lapha zisengaliguqula ivoti lazo. Kodwa angicabanga ukuthi uma kuukuthi unabantu mhlambe abaningi kangaka bayoguquka ngobuningi kakhulu unganabo labo abaguqukayo njengoba sibonile ukuthi naphezulu ukuthi udokotela uMkhize wayenabantu mhlambe abayigcunswana ngesikhathi kusaqokwa ukwazile ukuthi ethi ukubakhuphula kancane. Kodwa ke njengoba usubuzile nje mfokadludla akumangazanga kakhulu ngoba vele umongameli ubevele ngalokho kuthiwa ama nominations kumbe ukuqokwa ehamba phambili. Senyukile isibalo sabantu besifazana abaqokiwe kule ngqungquthela umqhathanisa nalobuholi ophumayo. Ingabe lokhu kusho ukuthi iANC yalibona iqhaza elibanjwa imbokode embuthweni? Impela futhi uzokhumbula ukuthi ngisho nokwenyuka kwesibalo kuye kwengezwa esinye isikhundla ke uyakhumbula ukuthi isikhathi eside besazi ngokuthi ubuholi obuphambili beANC baziwa ngokuthi iTop 6 abasezikwaziwa ke manje njenge top 6 sebuzokwaziwa ngeTop 7 ngoba kwengezwe isekela likanobhala lesibili esiboneke ngempela into engicabanga ukuthi abaningi ke mhlawumbe bayishayile izandla ngoba kubonakale abantu besimame abathathu bebamba lezi zikhundla. Sizokhumbula ukuthi uNomvula Monkonyane uyisekela likanobhala kuthi futhi no Marupin Makhopa naye ebeyisekela lesibili bese kuthi ke umgcini mafa wezimali zeANC okungokuqala ngqa waba ke umuntu wesimame uGwen Makhopa. Ngempela into engajwayelekile le njengoba phela kule NEC ekuphunywa kuwo kumbe kulobuholi okuphunywa kubo wayedwa nje vo umuntu wesimame uJesse Duarte lo owashona ke kuwo lonyaka. Siyacabanga ukuthi mhlambe ke isinyathelo esiyangakhona ekutheni abantu besimame nabo iqhaza labo libonwe ngempela futhi lihlonishwe. Sibonge kakhulu Shando ngesikhathi sakho lo bekumhleli wezindaba zombusazwe la eSABC uMzwandile Mbeje.